Ndabingelele. Wemgibe. Angithandi khona umdala ulokho usiphendulana. Ngoba into yenu nenza lento kuba izinsizwa la kuma social network. Nezinsizwa zo TikTok. Ukwenza nje umzekelo, uke wakubiza nomhla ka1. Awazi ufike. Kodwa ungamanda kakhulu ngapha. Umanzi emlonyeni. Umama nje kahle kahle umfazi. Lalela ke Mgibe. Akulula mina ukuthi ngithathe iopinion noma umbono wakho. One, ngashutha down umqondo wami ekuthenini ikhona into engiyimukele esuka kuwena emlonyeni advise mhlazana uthukisilo, mhlazana uthuka unyazi. Angeke ngikwazi mina mfowethu ukubanjwa izandla ezingcolile. Ngiclean. So wena ufuna uku-advise mina, mhlambe kuyomela uqala uxolise kuzo zonke izinto ozenza nokuthuka unyazi nokuthuka isilo. Uxolise yonke lonto leyo, uyikhombisa ukuyisola njengomfana okhule ekhaya. Mhlasimpeke lapho sengingakwazi mina personal ulalela into eyishoyo. 2, wena ubungeke uzuyenza ivideo. Wenza ivideo wena ngenxa ukuthi sengithinta inyanga ngoba uyazi ukuthi la odla khona. Wena last week ngolesine ubusemhlanga eMushroom Lounge. Hlangane nenyanga thizeni. Ngiyamfaka uDubula kulento kube khona but uDubula umuntu emntakambatha. Bengamela angene kulento le. Wena noDubula nidla imali yenyanga thizeni. Lento eyisho phakela umthakathi ukuthi omaskandi bayapheqwa. Akugcini ngomaskandi kuphela. Ngiyabatshela abantu manje wena uyapheqwa. Wena nje ububala ama payslip ukuthi nama payslip amathathu. Eyodwa ama payslip ayokupheqwa. Kodwa phela umfana bandlela ozama ngayo uzama ngomdidi mfana ayikho yendle. So yabona into yokukhuluma ngomsindo ngoba yazi enye into engifisa ukuthi yazi uma ngathiwa ukhuluma kanjena uba seduze uyakwazi umkhipha umuntu lapha kufoni ungambuki ifoni umbuko la eduze. Mhlawumbe izinto ama uyikhuluma. Ukhuluma kanje ngoba uyagcina ngokwandala emlonyeni la enkundleni zokuxhumana. Masime uhlangana nezinsizwa lapha ngaphandla uwe ohlangana nezinsizwa. Ngisho ngeke wenze lutho nje. Ukuhlangana nje nazo awuyi. So mfana omdala kunzima kumina ekuthenini nginga-entertainer ngifocus. Le video ngayibona I think 3 days back. Yabo ngasendela 3 days back ngayibona and you mention izinto zokuthi mina nawe sase uphathi 400,000 noma 500,000 wazinganza ngaze ngiphathe lo mali ungazela lapha nokuqala uzongikhuza nje noma uthi uyangibonisa uhlangana naphi nami ungazelaphi nje mina ngumZulu wena uShiye umZulu angifuni ukuthi siye sifike nesicwasana ngokubuzwe ngisho ukuthi uyena kumZulu ezinye izinto akulutho uunderstand ethinta isiko lethu thina amaZulu. Thina amaZulu siyasaziwa njengesizwe esinobuntu nesizwe esinozwelo nesizwe esinakekelayo. Uma nginakekela ngizofa uhlangana naphi nalokho wena. Wazini wena oqala nje lokho wazini oyaziyo wena. Ama payslip amathathu yebo yodwa yokudunusa. Kula ama payslip amathathu uyadunusa wena. Njengoba ungikhuza njengoba ngithinta ubona ngizogcina sengithinta nalabangani bakho ngeke ngimention inyanga ngoba ngadlula kuyona. Ubozi ngohamba ngize ngithinta nakizo lezo nyanga lezo engabangani bakho uvale kumpompi. Nidla imali yenyanga ninazinsha. Bese ngihambe nibanga umsindo la ku TikTok nibanga umsindo ekuthenini manje uyangikhuza manje uyangibonisa nalezi ingcelebane zakho lezi ezikuvumelayo. Mina ngeke ngizwe ngawe. Engizwe ngawo mfana kithi mina nje ayikho into eyiseluleko umhlazane waxolisa ke ngesenzo wasenza ukuthuka unyazi nokuthuka isilo sethu thina amaZulu usihlaphaza ngenhlamba mhlawumbe ngiyoyiza into esho wena okwamanje nje kahle kahle ayikho into engoyimukela ngithatha kuwena ngoba nakhona ukungibonisa kahle kahle ubungibonisa uyadefenda ukuthi ngingaze ngifike lapha well ke ama video ngikhishiswa ngowena ngikubekile ngakhishiswa ama video and I don't need to explain myself wena yes mfana kithi nawo lento ukwanda ngomlomo sabafana nje kahle ayikho right wena Mgibe ngitshela but nje mfana angeke ngize ngibonise wena ayikho advice ngithatha kuwena mina ngubhuti wena umfana nje ohlezi umfana futhi ungana amajazi awu3 noma u4 umfana nginelilodwa mina umfana nje kodwa ke yohlezi futhi umfana ke kimi
ngubhuti kuwena. Ilento ke niyenzayo kusasa nihambe sengixolisa ethi hayi ngiyaxolisa bhuti bhuti ubani mina bengingazi bhuti. Bafowethu amusana ukudukisa isizwe ngenxa ukuthi nina nidla imali yabo labantu labo. Nidukisa isizwe. Sikhona thina. Siyabaveza siyabavikela abantu. Sohlezi sikwenza ngisho singafa sifele khona. Wena ucabangela mina uthi ngifela abantu. Ayi. Mina ngiright sengiphilile mina. Ngiphile kwanele mina. Awugcineke ungikhuza base ngiyasho ukuthi ngiphile kwanele. Ngisho ngingafa kulungile ngiyeke ngife. Vele ngeke ubenefit noma yo benefit lutho ayikho into ekusizayo ukuthi ngiyaphila noma ngingasekho futhi uyokhohlwa ngeke uzwazi nakwazi futhi. So ke musukwenza ngathi uyangikhuza kanti uvikele isinkwa sakho. Mfana omdala.